Sanibona. Siyabingelela. We trust that the Lord has been good empilweni yenu, just as He has nakweyethu impilo. I thought I should pop in ngoba kune thought efikayo and ngafisa ukuthi ngishare nani in a form of a video. Siphilile kulonyaka inkosi ihamba nathi. Safundiswa, yasithwala inkosi, yasisiza, sadlula kwimigodi ebesingena kuyo, yasidlulisa ngoba besingeke sifike kulonyaka kanti kulesi sikhathi sonyaka kanti asidlulanga. Kunalapho futhi inkosi isibekezelele khona. Inhloso ke nakula ngiyakhona, inhloso kaNkulunkulu ngokusibekezelela akukona ukuthi sihlale kuleyo ndawo noma kuleso simo azithole kufanele ukuthi asibekezelele kuso, kodwa ukusibekezelela kwakhe kusuke kusawukukhombisa umusa wokuthi iseyindi indlela ekufanele siyahambe. So ngamanye amazwi, He does not give up on us, and ukungaliphosi ithawula kwakhe, inhloso isuke isekuthenini kufanele sivuke siqhubeke nohambo, hayi ukuthi sihlale la siwe khona noma la silimalele khona. Akufanele kutholakala ukuthi nakulonyaka ozayo sizozithola senza amaphutha ebesiwenza kulonyaka. Akufanele ukuthi nakulonyaka ozayo sizithole siphila esonweni ebekufanele ngabe yikhevu ohambweni lwethu noNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu akuwona ukuthi uloku usixolele njalo esonweni esifanayo. Akufanele kube njalo. Abawufundisa kahle umusa bazokwenza noma umoya ongcwele uzokusiza ukuthi usinyanye isono. Into uNkulunkulu angayifuni nawe ungayifuni, into uNkulunkulu ayithandayo nawe uyithandisise. Ilowo nje umyalezo enginawo sizongena onyakeni omusha, ukuthi ake sidlulele kwistambu bazalwane, ake sidlulele ekudleni okuqinile. Sesilinceliswe kakhulu ubisi, sizogcina siyizidodo, ama-dwarfs. Kulonyaka nje ozayo bafowethu, ake sizilulele ekudleni okuqinileyo, ake sizilulele ekudleni okuqinileyo kulonyaka ozayo. Inkosi ifuna ukusithemba ngemkhulu imisebenzi nemangalisayo. Okay, bengifuna le video bemfishane kodwa nayi thought enye efikayo. I think it is laid by the Spirit. Ukuthi sikhala ngokungawabona amandla kaNkulunkulu ebandleni nasemphakathini yethu, ingoba we have neglected the principles of the kingdom. Uthi uJesu yilezi zibonakaliso eziyobalandela abanjani? Abakholwayo, hayi abathe bayakholwa, abakholwayo. Ukubonakala yilezi zibonakaliso eziyobalandela abakholwayo. Ukubonakalisa kanjani ukuthi uyakholwa?
ngokuthobela izimiso zikaNkulunkulu. Ongithandayo uzozibonakalisa ngokuthi ugcina imiyalo, hayi ukuthi athi usindisiwe. Uzozibonakalisa ngokuthi ugcina imiyalo. So yeah, it's just the tip of the iceberg yaloko inkosi engiyithemba ukuthi isisize sikhulume ngako as we plan to resume our Facebook lives. Asiyekeni ubisi bazalwane, asiyekeni ubisi. We are the light of the world. We are the light. But if we are not connected to the source of power, we won't emit that light. We are the salt of the earth. But if we are not connected to the one who supplies the savory, we won't spread the saltiness. We won't spread the goodness of the Father. And we won't absorb the corruption that is in the world. Asizilulele ekudleni okuqinileyo. Ingene kahle onyakeni. Dlamini uyanithanda bafowethu. God bless you.